ngicela usizo sakithi South Africa ukuthi noma ngabe ubani ongawazi ukuthi engisize ngoba ngihlukumeze ngempela manje engisize mina angiyena umuntu owenzelwayo ngiyazenzela izinto ngiyacela noma ngabe ubani noma ngabe inyanga noma ngabe udokotela noma ngabe ubani ngiyacela sengigula unyaka wonke ngihlele embhedeni angikwazi ukwenza lutho ngiyacela sisakithi ngiyacela South Africa sabingelela kuphi nokuphi lapha nikhona ngendawo nibelo umduduzo wamkhonazi sivela kwinhlangano ebizwa ukuthi ithuleleni organization okuyinhlangano yomphakathi lelo umphakathi kulezo zinkinga abasuke bebhekene nazo. Namhlanje sinibingelela kumhla ka7 November 2024 singapha kaMashu kwa J section la sizokhona emzini waKambothu la besicele khona ke usizo ngomntwana wabo ngazothi unesifo naye sokugula abazosichaza ukuthi ke uphethwe yini umntwana ukuthi kuphi usizo abalicelayo. Sinomama ke wakhe umfowethu ngapha sibe naye umfowethu ngapha lo kuyena ngathi bambekile kodwa siqala ngomama asho mama ukuthi basibizeleni. Sawubona mama. Yebo sawubona ngani yami. Siyaphila njani ma? Ngiyaphila njani? Siyaphila mama ubani? Igama lami ngubusi ngwaKambothu. Yebo mama kwenze njani ma? Nginenkinga labantu abami ngiyagulelwa ingane yami lokugula kwakho kwamqala ngo2015 okusho ukuthi bekumnyonyobela kuhamba naye nje kunganakekile kuzoka athi manje egcineni kwazokavela ke obala ngoMarch this year ukuthi kwavela ngathi amathumba sekusuka lamathumba ayibhudlu ukuthi kusuka kuvela isilonda sasikhulu sasingaka le njalo ke konke njalo kumqala kanje njalo ngiyamusa kodokotela ngiyamusa komapholi la siyahamba siyabuya naye manje sizahamba sa esibhedlela esikhulu ke eSt Etienne basisepholi basise St Etienne kwangathi abantu abam-admithayo ngoJuly ngoba njalo basinikeza sasekhona ngoMay basenoza ayesibhedlela ngoJuly lo mangabe sifika July 22 safika lapha bafike bambuka nje bambuka baqeda sabuya bathi basinikeza idate ukuthi sibuye ngelinye ilanga sobona udokotela ngibabuza kanti besiyaphhi lana manithi futhi manje anisinibona udokotela besizokade sizokwenzana lo muntu akakwazi ukuhamba ngiqasha imoto njalo ngiza la esibhedlela noma ngibuya kufanele sibuyele ekhaya futhi ngemoto akasebenzi ngihola impesheni mina saqhubeka ke lapho ke uma sesibuya ke lapho ke hayi phinde saphindela esibhedlela masifundela esibhedlela baphinde basinikeze ngedate leyo saphindela khona sabuya khona basebesenzela edate futhi manje asihambeni eKing Denizulu saye eKing Denizulu safika eKing Denizulu bambheka bamqeda basena hayi akabuyele khona eSt Etienne ke imphindisele futhi khona ngathi bathi eKing Denizulu akubuyisele kwena ngoba lokugula kwakhe kufanele ukuthi kuze la eSt Etienne futhi wayengasibabe ngasenzelanga incwadi ukuthi asiye eKing Denizulu babesitshele ngomlomo ukuthi asiye eKing Denizulu hayi ke eSt Etienne bamlalise one day ngakusasa sebeyangifonela futhi sebethi angibuye ngizomlala sebem-admithile hawo sebem-admithile futhi ngibuye futhi ngiqashe imoto ngihambe ngiyomlanda sibuye sizekhaya lapho ke basinikeza khona ke incwadi ukuthi ngathi King Denizulu basebethi bosenzela incwadi ukuthi aye eAlbert eAlbert ke sahleli bathe basindele ukuthi bamlande basifonele after 2 weeks kade waphela abafoni abanjani sengizeke manje ngathi last week wabesathi uyaphuma la sukuma wawa phansi ngamthathayo ngamphuthumisa epholi ngemoto njalo masuke epholi bathi ayigazi akasenalo emzimbeni ngoba lento yakhe masemsukile uyopha liphume igazi into ikagcwele lapha kede emveni kwalokho ngimhlalise phansi mase sehleli kuba ngathi kuba ngcunyanyanayo emveni kwalokho ke bafike lapha epholi basidlulisa ke bathi ke angimuse futhi esaya neambulance saya eKing Denizulu bafike bamfakela kamagazi njengoba ke sibuye ubuye udischarge ngolesini oludlule sabuya ke sezekhaya inkinga yami nginayo akanazo into zokudressa akanalutho
ufaka inapukeni, usebenzisa inapukeni kulesi silonda sakho ngoba siyavuza, sivuza ubomvu, sivuza igazi. Manje ngicela ngibhalela lana ukuthi angazi ngenze njani ngoba manje angisazi noma futhi nento yakhe ihambisana nento ezulwini ngoba uyathi khona into evese isuke nje ihambe isuke la iy'ntambi gijima ifike ime la eceleni kuyena. Mayifika lento la ime la yade ethi ima khona sekuvele futhi enye into engathi iy'thumba elivuzayo futhi nalo livuza ubomvu. Manje angisazi kusami ngicela ningisiza. No, siyabonga uzodaba lakho. Uma mhlambe ke kodwa sizwa nanawo bafo ungayichaza nje ikephi sesiswini lento emphethe noma Lento emphethe isetotolozini yakhe ngoba akasakwazi ukuchama ngetotolozi ngempela. Usechaye umchamo usuphuma eceleni kwitotolozi and nayo sibhudlukile. Plus nalana ke la kwaqala khona kwenza amathungo bona ungabhudluka sekuyisikhala nje suround esingaka. Yesi sivuzayo ke sinukayo sivuza amanzi ubomvu. Sikephi isilonda Sinjengala nje kanje. esiswini Kusesiswini akakaphumeli ethangeni sekuphumela kancane ethangeni manje sekuze kuyophumela ke manje la umlenze nje sekusele kancane ulenge nje ngoba sesila sesiphuma la sekuyimbobo nje kuxayekile la esendeni lakhe nje ukhukhuma elingaka ke lona ngazi ukuthi ngathi kanjani. yo South Africa njengoba nizwa nje yazi nami ke angizazi nami yabo nje bangasho ukuthi sengiyindikindika angisazazi yabo ngeke usasiqonda ukuthi kathuleni khona kuphi esikwenzayo. Namanje nje siqade siyobona umunye umfana ngapha eNanda ingane encane naniyezi naye nenkinga khona la ngaphambili ivuvukele. So okukhombisa ukuthi lezi zifo seziningi and ke ukhombisa ngazothi izibhedlela zethu zikahulumeni mhlambe zine challenge yokulapha lezi zifo ezikanje. Siya understand ke ukuthi ke odokotela ngempela abawochwepheshe baye bashiye mhlambe ke izibhedlela kahulumeni baye emafuna amadlela alihlaza mhlambe lokho kwenza ukuthi kube khona i-challenge kodwa ke mhlambe ke nathi sizoke sube kumbono njengethule mhlambe ukuthi yini engenziwa isizwe ngoba lezi zifo manje sebevela kakhulu abantu futhi singeke siyeke ukuthi nathi sibacele usizo lokho sibaveza njalo okuthusayo ukuthi usuku nosuku sibone izifo ezahlukahlukene ukuthi ke abantu badinga usizo uma behluleka uhulumeni lunzima usizo lwe-private ngoba olabucala lubiza imali eshisiwe le esingenayo thina abantu abahluphekayo. Kodwa ke nangumfowethu sizokhuluma naye. Mntaba sekubela futhi kunjani? Ngempela bhuti njani? Siyaphila mfowethu. Mfowethu ubani igama? Nguvukani wambutho. Mntaba banakho sibiziwe la esalwazi mfowethu nomakhelwane. Kwenzakalani mntaba? Inkingini. Yafa. Udlala ibhedlela. Udlala ibhedlela. Sensetensi funa uma ngize ngibone kahle kahle uma ubefanele benge mbaba ukuthi bangixosha lapha bafike bathatha imali kama yonke siyakhona nje imali yakhokhwa awuthi imali yakhokhwa bafika khona bangikhipha isicubu bathi isicubu sizoyelapha sahamba sayilepha sangilinde 5 weeks awulinde lo 5 weeks ivele nginjalo abangiyanga lutho njalo ukuthi ngila ekhaya ngikwazi ukuyiclean ngenze yonke into. Hayi sibuyele khona after lo 5 weeks sifike khona sathola ngempela manje zathi selepha sefikile asho udokotela bayasho ukuthi ngine-cancer kodwa abasho ukuthi ngine-cancer yani athi into engcono into ezosisiza uma akangise noma yisiphi isibhedlela engithola khona iscan la iscan umzimba wonke ngempela uma angise khona sifike bangiscan hayi ngempela hayi futhi njengoba bengisikena njalo ngizobuyela khona ngizobuyela ngize la ekhaya ngizohlala futhi ngoba nginika udate phela appointment card yakhona hayi ngiphinde ngibuyele-ke naleso scan leso CT nje nencwadi ngibuyele-ke khona sifike khona udokotela kwakhona lesi scan akaboni lutho balokho udokotela akangitshela nje emehlweni ukuthi into yami inkulu kabi la yes kade incane ngifika kubona nje isinkulu nami sihlatshwa nayimina nje manje nayimina ngiyisaba
tshela udokotela ukuthi ngeke esakwazi ukuqhubeka nami. Nayo incwadi uzongibhalela yona, Albert Luthuli, bazongifonela Albert Luthuli. Naze ngiyibone into enjalo. Ngoba ngifuna ukuba uyena ogqugquzela bona balapha Albert ukuthi angihambise yena, hhayi ukuthi mina ngilinde i-phone call. Lo 2 weeks wapha ngagcina ukuya khona bekumhla 16 October. Mawubala lezo y'nsuku awupheli 2 weeks manje. Kuphelile 2 weeks manje. Lutho ungifonela. Le nto iyanda bhuti. Empilo wesho manje ethi nje umlenze uzonqamuka. Iyangaseyinqeni. Izobe izohlangana la umlenze ejumpu. Uma ungasichazela mntababa, uchazele nabantu abalalele nababukayo emakhaya mhlampe, iyaqala kanjani le nto nanokuthi isize yaba njani njengamanje? Hey, le nto yaqala udala 2015. Kodwa ngibe ngi-treat Paul ishe ibuye. Hayi kulo nyaka hayi. Waqala njengamathumba. Alithumba nje, lithumba. Hayi vele ithumba lijwayele ukuba khona ngiyibhudlukela ngifake iplastic. Lithe malibhudluka kumile elinye. Awu elesibili phinde ngenze njalo. Kwaba lesithathu ngathi no angihambe ngiyepholi. Ngihamba ngayepholi. Hayi epholi-ke nakhona mhlawumbe ngayakathatha epholi. Bangenzele bangenza kona banginika umuthi. Ukuthi ngamaphilisi ukuthi ngibuye ngize ekhaya futhi. Hhayi ngibona lento ithi yanda. Ngibuyele epholi. Ngoba ngisho kuqala ngayihambela mina. Okwesibili ngaphezelwa indodana wami. Okwesithathu ngihamba noma. Ilapho-ke bafike basinika khona incwadi yokuya lesi sibhedlela lesi. I-St. Edens. Hey le nto bhuti yimbi kabi. Umgodi ongawazi. Into ongayazi angazi nami ngiyayichaza kanjani uma ngithi ngiyayichaza angazi. Umgodi nje ungazi noma angazi noma ngigenciwe noma nginjani angeke ngikwazi bhuti ukuyichaza le nto. Umuntu ongayichaza umuntu mhlawumbe uma angayichaza uyena ongigezayo. Wena uyaziyo ukuthi injani. Hayi mina ngahluleka kodwa nje ngathi nje ngihlahlelwe ngobhushu nje. Ngathi bengihlukanisa umlenze ngiphila. Njalo. Okay. Ngizwe mama echaza lelo ukuthi khona into engathi isuka ngapha ihambe izizoma ngala. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe into zombhede lezo engihlezi ngilele. Mangiphumile ngayo emgwaqeni. Ngaleso sikhathi ngaphuma emgwaqeni ngiyohlala nabafethu kodwa oyenza kanye ayisizi manje. Okay. Ngokwakho ucabanga uma ubheka into yesilungu noma mhlambe into yesiZulu nakho sebethi nodokotela bathi i-cancer kodwa bengasho ukuthi inhlobo ne-cancer. Ngicabanga mina ngesami iyona phela i-cancer ngoba babengithembisile lapha e-St. Edens ukuthi lapha ngifike ngithola ama-specialist ayi-cancer. Nakho-ke ngingasafonelwa-ke sengiduve kanje ekhaya. Yabo manje shelo ushadile angazi zozilani ukuthi fanele ngiye ngakephi. Nento zezulu suka ayisebenzisa. Ya khona ubhuti wami usawangithengela imbiza. Into ey'khothwayo wathi kodwa ngingachathi. Angikhothi hayi uthi shu. Anhlanga imoka nomoya. Angihlangana nomoya bhuti. Angihlangana nomoya. Noma ngingayaqedi kodwa nje isiyophela yabona kodwa ukuthi hayi ankala ayisebenzi lento. Ngiyacela mfethu uyicele mfethu eSouth Africa nasezweni lonke nje nasemhlabeni jikelele kubantu bebukele la inhlangano kwithweleni nabasilandela kakhulu mhlawumbe uyisicele wena usizo nalabo kanhlamba bangakwazi ukuthi bafisa mhlawumbe ukukuthinta uma unayo inamba yocingo mhlawumbe kukuwena uma uthanda ungakwazi ukuthi uyishiye ukuze bezokwazi ukuthi bakuthinte nje direct ngqo bangalokhu bevaya mhlawumbe thina. Awu ngiyacela sizo sakithi South Africa ukuthi noma ngabe ubani ongakwazi ukuthi engisize ngoba ngihlukumezeke ngempela manje.
engisize mina angiyena umuntu owenzelwayo ngiyazenzela izinto ngiyacela noma ngabe ubani noma ngabe inyanga noma ngabe udokotela noma ngabe ubani ngiyacela sengigula unyaka wonke ngihlele embhedeni angikwazi ukwenza lutho ngiyacela sisi sakithi ngiyacela ngiyacela Okay, kulungile. Soza kuwena South Africa niyaluzwa udaba akumnandi uma usuba nomzali ekhala kanje amathemba bengenawo. Kubuhlungu ukugulelwa ingane. Usuzame konke kodwa manje usizo awulutholi. Siyacela South Africa. Siyacela nathi kuyasesinda manje le mthwalo esibhekana nayo. Kodwa ke singeke siphela amandla uNkulunkulu mesazivusa nje. Inyama isahlangana nomphefumulo sithi asiqhubeke siye kubantu uma besicela. Ngoba okwethu ukubalalela nje abantu bese siveza ke insizi zabo nokuhlupheka kwabo ukuthi ke South Africa ayibone ukuthi lungakanani usizo. Kwesikwenzayo ukuthina ke kuye kusivusela ukuthi mbonga uNkulunkulu mangabe usaphila usavuka uphila umntwana ophila ngoba kunomuntu ongasakwazi ngisho ukuvuka. Kunomhlabelo nje othi mbonga uNkulunkulu umphefumulo wami usanethuba ngoba siyosondela leso sikhathi la khona ungasakwazi ngisho ukuphakamisa ngisho ingubo. Mawusaphila bonga izinto esesizibonile thina kaThuleleni uma ungathi ahlale phansi la sikuxoxele ayi yabo kunzima. Mama ngiyacela mama nawe ukuthi makhona ke inamba yocingo esingakwazi ukuthi sinithole kuyona nawe ucela usizo bese uyishiya inamba ma. Uzoshiya yakhe ukani yakhe lo mfana ngoba yami ifoni ibingihluphe. It's 081. Okay. 081 015 3294. 3294. Okay. Uyayazi na bafu namba yakho? Isho bafu. 081 015 3294. Okay. Bazothola bani lapho? Uvukani wambutho. South Africa nanso ke namba yakhe ubafo uvukani uyayishiya. Siyacela South Africa siyacela kulabo abangaba nolwazi ukuthi sifo silesi simphethe nami ngiyasaba nje ngisho ukuthi ngibone indlela sechaze ngayo nje kunzima yabo ngisibuka nami nje ngamehla engqondo ngingakasiboni lento emphethe ngiyayisaba. Khona umama akushola umakhelwane angazi ukukhuluma indaba ye-ID. Yebo mntanami nginenkinga la yakhe i-ID yakhe ngasukela ngawo umhla ka-2015 umthetho wakho uvukani ukhule ehlala engahlale nami mina like besikade sabantu abangekho right bese namanye asikakabi right. So ukumthola kwami ugogo wakhe ke wayisebenze right. Wathi ugogo wakho awuyecela ukuthi azohlala naye wahlala naye ke since ezelo ngo1984 oka March 6. Emveni kwalokho ke bamthatha ke kubo kwahlala khona ke mina ngazi ukuthi enayi ugogo umlungiselele i-ID kanti cha kanaye i-ID. Manje sekuthi eseqala ke lana ugula ke manje nokuthi naye usesayimangeke kufanele ngithole i-ID qale kusihambise kayo mafezi ke siye ngokuthi hawu 2015 fike 2015 hayi bayo abantu abasilungisela bathi sizokwenza i-interview. Hayi sahlala lokho ngifona lo ngihamba ke kubona hayi sizonibiza kuze kube namhlanje kuwena lo nyaka futhi ngaqala phansi ngathi hayibo ngisalindele phela ingane ayina ID ngoba udokotela usenginikeze nencwadi yokuthi abhalise impesheni akanayo i-ID ngokuthi ngimchaza kudokotela ukuthi ufaka amanapukeni anginalutho ngimina ngento engisebenzayo la ekhaya ngale impesheni kodluka yona manje nayi singiqedela kumanapukeni kumanje nginempupho encane engaka kade ngithekelwa la ngomakhelwane ngingazi ukuthi mama ngizolaqathe ezodala libhekephi manje angazi ngizokwenza bengicela ka Home Affairs lapho ukuthi bangisize phela besibizi nazi incwadi la endlini 2015 to manje abasibizi. Okay, izinto zama-ID nje noma ngisamile kusona kancane ngisamile nje yabo ngoba khona saxoxa mhlawumbe nabaphathi bakhona ka-Home Affairs kwi-level ye-province. Isitifiketi sokuzalwa unaso? Isona mathi baqala kaqale ngaso kuqala.
isitifiketi sokuqala ngoba i-registration of birth laba senzela yona. Uzalwa wena umntwana ma? Yebo, iwami impela. Engingakusho nje ma to cut matters short ukuze kube lula ukuthi phela nakho namandla wekho uma singathola mhlambe lo umuntu ongakwazi ukunilekela mhlambe ngemali le-1500 nikwazi ukuthi niyenze i-DNA test nomntwana yenziwa la Eddington nakhona futhi ngiyocela ukuthi banenze i-referral letter khona lapha eDurban Station kuba Magagula ngoba ngicabanga ukuthi i-DNA test iyona ezokwazi ukuthi onke lama requirement nama-document angekho ezokwazi ukuprove ukuthi umntwana wakho sokuthi sizokwazi ukuthi umenzele i-late of birth i-late registration birth certificate bese emva kwalokho kukwazi ukuthi umshayele ID. Nkosi yami ngiyathanda ukwenza lokho kodwa akekho Nkosi yami ungangilekelela anginafamily mina la ekhaya nginayo lo mntwana nomunye naye akasebenzi phela nje. Yikho ngicela nje mangabe okhona ngavela South Africa ungasilekelela ukuze sikwazi ukuthi si-cut off yonke lama requirement akhona because i-part of i-interview iyona besikwazi ukuthi imani yeseniphethe ukuze ngezolokhu ukudelay ngoba njengoba kanje usho nesimo sakhe i-condition yakuyona kuyapha ukuthi ufuna ayithole imali yakhe empesheni akwazi ukuthi athole izinto zokugcobisa lezi ayisho ayidingayo. Ilokho nje masingaqala South Africa bangakwazi ukulekelela nje ngemali ye-1.5 ngizokwazi nami uku-assista kule situation yokuncane ukuthi bakwazi ukuthi benze le DNA test esoni sekubuye yona-ke yakhe niphushe ukuthi bakwazi ukuthi benziwe le interview futhi ngobe ngicela kuyena umphathi eDurban Station umphathi we-province basheshe banilungisele ma. Ngingajabula kakhulu Nkosi yami ngasho ningisiza ngiyacela Nkosi yami ngixakekile. Xakekile emphakathi wami. Yebo, ngiyabonga. South Africa kulokho mina ngiyathemisa njengothweleni I can also play i-part kuleyo issue mase ngathola nomuntu ongazosilekelela ngalo 1.5 yokuthi benze i-DNA test untotana nomama. Therefore okunye ke ngizobe sengikwazi nami ukuthi banqonqozele mina ukuthi isheshe ikwazi ukuthi yenzeke as quick as possible bakwazi ukuthi ke athole i-ID yomntwana ne-certificate sokuzalwa ukuze kube lula. Ngizokwenza kuthembisa masingathola nje lengelo sengasinika nje 1.5 ma inikelele. Ngizokwazi ukuthi banicela i-referral letter lapha e-Eddington nikwazi ukuthi niyenza i-DNA test. Ngiyabonga mntanami. Ngiyabonga nami kakhulu. Nkosi bosisi. Amen. Siyabonga South Africa sicela ukuthi singabe mude kakhulu nomfowethu uyagoda noma egqoke ingubo nje. Sicela ukuyivala ngane zakwethu. Amathemba ethu ke sesiwabeke kunina. Ukuthi umfowethu ke uyokwazi ukuthi athole usizo akwazi naye ukubuya afane njengabantu bonke naye. Njengoba nimuza nje ukuthi umuntu okwaziyo ukuzenzela kodwa lesimo sekusona akasakwazi ukuzenzela lutho so umuntu ophile nje ngokuthi alale embhedeni okungakuhle okungemnandi lokho ngoba akekho umuntu ofisa into njengaleyo. Mfowethu engathi mfowethu uNkulunkulu angenza icebo usinde bafu. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Ngiyabonga nami ngiyathandaza bhuti. Yebo. Yebo bhuti. Ngiyathandaza bhuti. Yebo South Africa siyabonga ngeke sithini makhelwane. Woza masikuveze kuba kuhleke thiwa inkonzo enhle inkonzo kamakhelwane ngoba noma ungaseke emhlabeni inkonzo esuke ikhona isuke iphethwe umakhelwane ukuthi uhlalisane kanjani nabantu endaweni. So njengoba sila njengothweleni sila ngomama nango umama omakhelwane okuyena obelokhu esicele ngqongqoza athweleni nami sinondodana ngapha onesifo esifanayo njengesikantando siyacela ukuthi ulekelele okukhombisa ukuthi manihleleni imphilayo nomakhelwane ngisho khona usizi nomakhelwane bakho bekwazi ukuthi bakuthwalise ngegxalaba lolu usizo sokubhekene nalo ungabe umuntu ophenduka ingungumbane mhlawumbe ngisho abantu abaseduze kwakhe nomakhelwane ngoba kusasa masixakekile uyoba sengathi uyathakatha abantu bengasakwazi bazokusiza ngenxa kathi wena uthi uphilisana kabi nabantu. Mama sawubona ma? Yebo sanibona. Yebo siyaphila mambani. Umamlanga umakhelwane khona la. Yebo uwe mama sicelele usizo lekhaya. Yebo imini engazama inamba kathuleleni ngoba ngangibuka kusizwa uNtando. Ngase ngiyasibuka ukuthi isifo sincikile esikala noma esikantando bengasona isilona. Lesi sikalo siyasabeka njoba ngize ngamsendela ubaba omkhwanazi ukuthi akabuka ukuthi inhlekelele esibhekene nayo yini. Ngiyabonga ke nanokuthi ashesha sukumele phezulu ngoba simsendelile noma singesaveza manje kodwa simsendelile ukuthi abuke inkinga esibhekene nayo ukuthi yipi. Nokuthi ka Home Affairs mina ade ngibehlisa ngibenyusa ngibaphelezela siya khona sizama indaba ye-ID. Hayi sizamile sihlulekile impela sizama beqaliswa phansi
kwavela ukuthi baka-aplya ngomhla ka-2015 bese si-aplya ngokusha manje. Izinto ayihlangani kuthiwa kusa-investigathwa bazofonelwa ngimnika imali umama uthi akahambe aye ka-Home Affairs ayo-check ukuthi kwenzakalani ngoba kuthulekile akufona. Ahamba ayo-check-a kuthiwa hhayi sisa-investigator yonke into. Akakalungi kuze kube imali. Ngenhlanhla udokotela beseyikhipha incwadi yempesheni, inkinga i-ID. Umfana akanayo i-ID, akuphumeleleki. Siyacela-ke nabanosizo bakithi basize noma ngabe iyinyanga noma ngabe umuntu ozoyibuka lento ayibone ukuthi angayenze njani ngoba isiyasidida kwathina. Udokotela akasho ukuthi exactly cancer, what it look like i-cancer. Akukho la kusho khona ukuthi i-cancer ngoba ngicabanga ukuthi ngabe manje seqaliwe uya-treat i-cancer makuthi i-cancer. So sicela bangenelela bangasiza-ke nosizo-ke lala ekhaya nje kuxakekiwe umama ubeyibambela amatoho usehleli phansi akabamba itoho ngoba manje ugade nangu umuntu ogulayo. Uma useyibhedlela uyehlwe enyuka naye akasakwazi ukutohoza impesheni kuphela ebuyiqasha imoto kumanje nje imali yonke yempesheni iye kumashonisa amanabukeni uyathenga yonke into. Sicela ningenelele kwangampela isimo sibi. Ngiyabonga. Hawu sincishe ngakhohlwa mama. Uma mhlawumbe khona ufuna ukunela ngamanabukeni usazibani mhlawumbe Ulatsho. Yeah. Okay. South Africa nalabo mhlawumbe abangafisa ukudonsa ngamanabukeni mhlawumbe inamba yocingo okishiwo yakho mfethu siyacela nje lelo sizo lingaqhamuka siyolemukela la ekhaya. Siyabonga South Africa. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya.